Hey, ngani zakwethu molweni sanibonani, lalelani bafana, lalelani. Nibonile ukuthi iDA bisilele 5-2, angithi nikubonile lokho, lalelani. Ngepolitiki ke ngolimi lwepolitiki mabesuke bekhuluma bethi hayi i-stronghold san lapha yana ke eWard 110 bekuyi stronghold seDA. Sababhaqabula ngani zakwethu kamnandi kanjani amasela seyatatazela ayisikubhaqabula okuyi-ANC yakukholwa namanje akukholwa. Lokho kuyinkatha ke bekungekho nokubabikho bekungacontesti lapha. Ngizwile kuthiwa kuyacontesta lapha eMandeni, siyokubhonya siyokubhaqabula khona. Lalelani makhomanda, uyabona njengamanje into ekuthiwa inkatha kufanele iwine neyodwa by-election. Fanele siyixebule nje bebone ukuthi vele into yabo ayisekho, uqinisekisa nje ayisekho into yenkatha. Siyaqinisekisa. Lalelani webantu baseMandeni, akube njalo bafana. Ningabe nisayiphazamisake lenqola emasondo manje. I-tsunami ingena emzini yabantu manje wisa yonke imizi. Benichazele mina. Uyabona into esiyenza izolo kuthiwa stronghold seDA. Njengoba nibona nje silele kanje, umkhonto bafana nisawenza lutho. Usuyosala uzenzela umkhonto. Hey ngiyanitshela bafana, asibabhaqabulanga sibaziwe ngomnehlweni. Hayi, yabona makunje kuvele kwangena nje indiye ekitchen lafela fafaza yonke into, uthi uphuza amanzi kuyababa, uthi ukhupha uthi uyababa, uthi wenze hey lalela lokhuza. Ayisibabulele ngenduku. Makhomanda, ngithi siyoqinisekisa manje ukuthi into eyinkatha siyaqinisekisa nje ukuthi ayitholi lutho. NaseMandeni kuzoba njalo. Nizama ukulanda abantu from other places. Sigade umzila la. Sugadile umzila bafana, khohlwana. Funa nwile nina. Angifuni ukulokhu ngincetheza ngilokhu ngiyale nginganitsheli nina benkathi ukuthi sizoninyisa. Ongakaphuma enkatheni uzoyiqhantshela yena. Woza ngapha emkhontweni baba. Sidlali nengane. Asidlali la nini. Hawu, nampa labantu.